Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo-ke uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapho ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile uthi mina-ke nginokuphupha inkosi. Okay, asingamenishini ukuthi iyiphi inkosi, kodwa nje umuntu osesikhundleni esiphezulu, inkosi, hlampe u-president, yabo umuntu nje okulezo yikhundla lezi zokuba inkosi. Uyabuza ukuthi iphupho lelo libika ukuthini. Lelo phupho lisuke libika ukuphakanyiswa ngokwezinga lempilo. Ngelinye ilanga uyoba mkhulu kubantu, okusho ukuthi nalaba ababukela phansi ngelinye ilanga bayokubukela phezulu, uyoba mkhulu. Uma kuwukuthi uphupha inkosi okanye-ke umuntu omkhulu nje ophezulu oneyikhundla. Lelo phupho lihle kakhulu. Uma unombuzo uyabuza kwi-comment, ngizokwenzela ividiyo ngiyifake lapho ku-YouTube. Ebese uya-subscribe ukuze izosheshe ingene efonini yakho i-notification yevidiyo. Kanti uyakwazi ukusi-inbox-a ucele inombolo ka-WhatsApp la esokuchazela khona njalo ekuseni ozobe ukubuzile njalo ekuseni umbuzo ozobe unawo. Nisale kahle.